awethu po SB wafowethu nimazi kusiphamandla media umuntu uzoshaya ikamera ngiyaxaya ngoba ngishuswa njengamanje ngishuswe la ngomilo ushutha abantu wethu saluthi uCANNIBAL ungume waphesediyola mina bengabelieve ukuthi ngayenza le nto but yena wenza ngabelieve mfethu wathi dog ithalent elikhona ushayisa zwakala afike nganquma bafowethu beki bafowethu saluthi bafowethu saluthi uCANNIBAL kanjalo khona phela abimile umshuthayo kodwa ushutha mina ayikho enye indlela sisadola kanjalo ziyahaphena sithola kanjani yaphatha inqubo soft life manje siphamandla media nje page ikhona na YouTube siphamandla media ikhona ivideo yakhona mina ngidrop isekele ngidrop ivideo ngidrop ngizenzela konke la record bese master yonke ngifisa wayesidla yazi wayesise ngimshaya amavideo mangawazi ngibo beba u3 bavumile izigqi noma bavumile izinga I don't care ngakaze ngishutha ivideo ama software ngawathatha kuyena ngayishaya ivideo yashayeka wagcwala naye bacanya abantu basebenzeka bese abantu bangalindelani ngiyakholelwa kakhulu abantu bangalindelani batshela iqiniso lethi khona iPN mnengoma ezu8 iphelele ishutha amavideo manje kule ngoma eyisingile ezoqhamuka kuqala ezingangicabangani weba ngikhuluma ngabangani ke lapho kwethu ilindeleni bafowethu sithola kanjani online yonke indawo manje siphamandla media ku Facebook epage uzobusithola yonke thola yonke zona ziyadownloadeka ikone ngikwazi uyacashisela ufuna umuntu ayeyokufollowa abo page ziyangena wangena ngisho wanga-subscribe wanga-like ngoba bento oyifuna uzoyithola manje kanjani u-SB ama-initials egama lami ngancela ukucabanga kakhulu ngasafe angibeke ukuthi u-S wasiphamandla u-B wabuthelezi ukuze izoba simple lento bese ngiyabonga kakhulu bese bonga mina qhawe lami bonga mina